Mhlawumbe iqhawe ngoba kade kushilo ukuthi bewukuthi belishayela umuntu ekhaya ngonyaka 2025 isigini. Mhlawumbe bangalidedela nje ngomuntu owodwa noma ngengoma eyodwa kamuntu ekhaya la lisuke limshayela khona isigini. Ngelithi ukuzizwisa nje ukuthi lisuke limshayela kanjani isigini. Hayi mfowethu, usho ndombeni. Ngizodlala nje ingoma ethi izenzo zakho okuyiyona ihambe kakhulu. Egijima kakhulu ngonyaka 2025. Awusona madoda. Wathushemeleza umfezeletho phansi emsinga ePomeroy. Oleliphupholam engiliphuphe izolo alingiphatha kahle neze iphuphuko kekhaya ihethi umntanami kumnyama la ngikhona